mkhulu siyabulisa futhi la kuSolomoya TV. Sibonga ukuthi uphinde wasi-invite ukuthi sizokwazi ukubuza imibuzo ezokwazi ukuthi isize abantu abahleli ekhaya babukele. Kodwa siyacela ukuthi abantu basubscribe kule channel ukwenzela ukuthi izokwazi ukuthi ikhule and ekhuleni kwayo ikwazi ukufikelela ebantwini abaningi bakwazi ukuza imfundiso zesintu, imfundiso ngesinye isikhathi ezingasazwakali ngale ndlela okumele sizwakale. Ngiyacabanga futhi nesiqiniseko futhi sokuthi itopic yanamhlanje mkhulu oyikhethile ikhuluma ngezinto ezisikhiphe endleleni zokhokho. Amen. Ngabe yini into yenza ukuthi abantu babe balahleke kangaka njengoba sebephumile endleleni zabantu abadala? Okhokho babephila ngemvelo. Okhokho babephila ngemvelo. Noma zazivela izinto eziyimikhuba babezakha beyisusela kuphi? Kuyimvelo. Njengemikhonto, amageja, ukulima nazo zonke lezi zinto. Sike sathinta kancane sithi masihleli lapha behind the scene noma ezinkulumweni zethu. Singabantu sake sathinta inkulumo ethinta umuntu nengoni. Umuntu nengoni. Unabantu kunamangoni. Kodwa siyothula ngelinye ilanga siyithinte. Ngoba namhlanje sizokhuluma ngendaba yezinto ezisikhiphayo kokhokho bethu noma ezisusayo empandeni. Ezisixebule kuphi? Empandeni. Siqale nje empandeni ukuthi impande yini impande? Impande yisizinda. Impande isizinda. Yona sisekelo sethu. Ini impande thina ngemnyama. Mangithi mina okhokho bekunezinye izinto abebezenza beyisusela kwimvelo. Yebo. Impande isizinda noma isisekelo sethu. Angithi uyayibona impande ukuthi ijulile noma imila ngaphansi komhlaba. Noma ungasibona isihlahla kodwa impande awukwazi ukuyibona. Ikuphi? Ingaphansi komhlaba. Nokuhamba kwayo ukujula kwayo emhlabathini awukwazi. Nokudla ekudlayo mayijulile lapha phakathi komhlaba uphansi komhlabathi awukwazi okwenza lesi sihlahla kube isihlahla. Awukwazi okusho ukuthi umdonso wethu ilapha esidonse khona, ilapha esidabuke khona. Njengoba sidabuka kule ndawo yempande siqhelisiwe manje kuphi? Kuyini? Kule mpande le lapha esidabuka khona. Siqhelisiwe kobani? Kokhokho. Okuyibona esenzani? Esidabuka kubo. Okusho ukuthi okhokho isizinda sethu. Okhokho bethu ngokwehluka. Isizinda sobani? Isizinda sethu. Kusho ukuthi impande. Isizinda. Impande isizinda eyakha isihlahla. Kodwa ke isihlahla similaphi? Emhlabathini. Okusho ukuthi umama lo obambe impilo. Obambe impilo. Ukudla kwethu sikuthola laphana, ukuphila kwethu sikuthola kuphi? Emhlabathini. Nabantu uma bedlula emhlabeni bangcwatshwa phi? Emhlabathini. Okusho ukuthi uma sebesimeltha noma bebola ngendlela okwenzeka ngayo bebuyela kwamhlabathi, bebuyela beba inhlabathi, kuyaphinda futhi ihlahla ngeimpande zaso zibalande ekujuleni sibadle phi thina? Empandeni. Noma sibadle phi? Efruitini. Noma sibadle phi? Esihlahleni. Ingakho kubalekile ukuthi sibuyele kuphi? Empandeni yethu. Ingakho kubalekile ukuthi sibuyele kuphi? Esizindeni sethu, esisekelweni sethu. Manje kunezinto ezisiqhelisile kuphi? Empandeni. Uqale kwabasemakhaya. Makusemakhaya bathi mabefika bezizwe
beqhamuke ezizweni siyazi ukuthi untu nongoni kukhona ofika nobukhosi la kukhona ongowemvelo la omunye uzothi ingane vele abelungu bengakafiki basifice sivele silwa ingakho ngithi sisazoyihlazisa siyihlafunisise siyentshise siyizwe ukuthi isibekaphi ngoba kunalapho okuhlukana khona indle emnyama ngomuntu nongoni mawuthi uyabuka amangoni yilabo abantu abafishane abantu yilabo abantu abade mawuthi uyabuka ngisho inkomo zamangoni zimfishane amabrahmane afike nobude okusho ukuthi kunezinto ezingezokufika ezisiqhelisayo ekungoneni kwethu ebungonini bethu bengiyalapha ke mayethu mayizothi umbukeli ingane abelungu bafike after sivele silwa sivele sixabana sivele sibulalana lento isuka kungoni ingoni nomuntu isuka lapho kukhona laba bazibone bebakhulu kunabanye bebade ukunabanye bazothatha indawo bazoveza ubukhosi seyithinta leyo ndaba leyo besise intweni ezisisusayo kokhokho bethu noma kuyindlela yokhokho besise intweni ezisisusayo uyazi mangathi ngiyabuza ukuthi kungani singagundi noma kungani nigunda inwele umuntu noma isidalwa somuntu sinazo zonke izinto zokuphila zisemzimbeni kuye ziphila kuphi emzimbeni bani kuye umuntu noma isidalwa somuntu sinazo zonke izinto zemvelo noma zokuphila kuphi emzimbeni ngike ngathinta ngathi impande asiyazi ukuthi simuncelani lapha phansi isitholelani lapha phansi isenzelani ukuthi ikuphi ukudle sinika khona imuphi umsoco impande esinika isihlahla ukuze sikhona ukuthola ini ukudla yebo bengithinde lapho ngoba bengifuna ukulandela esimeni sento eyimvelo neyokuvela umhlabathi ubukhipha izitshalo njengoba zinjalo noma ukhiphe izihlahla njengoba zinjalo noma amakhambi njengoba enjalo noma uhlaza njengoba lunjani njengoba lunjalo safuna ukugubha thina sibulale lemvelo siphinde sifake amakhemikhali okuyifertilizer ukuze kwakheke lento engesiyeyani eyendalo engesiyani eyemvelo ukube sakudla kunjalo ngaba sikho kulesi simo esikuso manje ngicela uku-eda mkhulu ngiyacabanga ukuthi into engizoyi-eda izophinde ibe umbuzo yebo into engiyikhayo kulento ishoyo ukuthi into esihlukanise endleleni zobaba omkhulu iqale ngento esesayifaka emlonyeni wethu into okumele ukuthi masiyifaka emlomeni wethu isakhe noma iphinde ikwazi ukusixhumanisa nabakithi yebo so ekusukeni kwethu kwindlela ebesidla ngayo kuqala uqale lapho ukuthi siye sideda endleleni yethu yendalo omkhulu nokhokho babehamba ngayo ngaphezulu kwaloko ekuhlukeni kwabantu ngoba sokucacile ukuthi noma simnyama sonke asifani ngokwesimo noma nangendalo abangoni nabantu bebengafani abangoni bafushane yebo abantu bade yebo so uzama ukuthi mkhulu laba bade baye bazibona bengcono
Yebo. Abantu bafike bafaka umthetho umzekelo ba creator noma badala ubukhosi. Mananga. Uyazi ukuthi mawusuka lapha uthi Okay, ukuqhubekeni kwethu mkhulu. Kunezinto ozicacisayo mkhulu. Uzama ukusibonisa ukuthi imigqa le eyasibuyisele emuva noma isidedisile. Yebo. Iqala esimeni sethu sobuntu ize esimeni sethu sezinto esizidlayo ngoba Yebo. ngiyacabanga ukuthi into ezama ukusho ukuthi lo okudlayo noma ukufaka emlonyeni yiko okwakha umuntu. Yebo. Futhi yiko okungakwazi ukuthi kumbhidlize kumbulale futhi yebo. Yiko futhi okungakwazi ukuthi kumhlukanise nesixhumanisi nomxhumanisi wakhe umoya. Ngizocela ke uqhubeke mkhulu kulezo zinto esithathu hlukanisile. Uyazi uma siqala sikhanda izinto okungezona ezemvelo ziqale lapho izinto ukumushakala ukwakhiwa kwezinto okungezona ezemvelo ngoba uma ingoni lingelemvelo noma kungabemvelo kuzoba khona isimo lapha esihlukaniswayo thina khona noma esiphiwa ngeindlela ezingafani ngokuthi simunye noma sibambisene omunye nomunye uzoqhamuka nokwakhe aphathiswe khona bese sifuna ukwakha into eyodwa uyabona sifuna ukwakhani into eyodwa kodwa asikwazanga thina ukuthi njengoba omunye enomqondo nje nomunye enomqondo nje noma ephathiswe kanje sihlangane sakheni into eyodwa sifune ukwakha izinto ezihlukene ukuveza ukuthi mina ngiphiwe kanjani kuphinde futhi kusize kuleli lomoya wamanje lokho ukuthi sibe nezinto esiphathisiwe zikwazi ukuvela ngamunye ngoba lokho kuyokwazi ukushaya isimo esesiphila ngaso manje ukushaya lemimoya esiphazamisayo endleleni yethu ngoba abantu bakudala bebephila ngendlela eyodwa bebengaconnecti bebeyiphila lento ngoba ibi bloodline wabo ibisemzimbeni wabo ubungeke ufundiswe ingakho kudala beyingekho izikole ngoba lento bengadingi ukuthi uyifunde bedinga ukuthi uyiphile bebeyiphila bebengayifundi ingakho ubona kungekho isikole sesiXhosa isikole sesiZulu isikole sesitswana isikole sompedi somsuthu somvenda sombanibani ngoba lento okhokho bebenjani bebeyiphila bebenganjani bebengayifundi ngithemba impande yenze njani ifihlekile isizinda sethu sinjani siyimfihlo ingakho ubona umuntu omnyama ebengadalelwa ukufunda engadalelwa ukubhala ngoba uzokhipha imfihlo yakhe ingakho siqhelile kokhokho ngoba sifuna ukudalula imfihlo bese bona bayadisconnecta kithi manje bayabuya basifica vele sikuloya line abangawazi bona noma kuloya line onzani oyisehlukaniso kwavela icross yenzani icross iyasehlukanisa isehlukaniso lesi but hayi isehlukaniso lesi the cross leli point leli elihlangene kule line awuthuma iyona nto econtrol ukwehlukanisa kwethu iyona elawulayo ukwehlukanisa kwethu ufana nefeni ine middle point lo phephela wakho noma uround uthi lena i middle point
iyacontrola icross eyokucontrola nokwehlukanisa ngiyibona indaba Nkosi yami ngiyakuzwa ke mkhulu yebo kehlala so mkhulu kulokuhlukana okwenzekile unjalo ngeke ngakuzwa uthinta nendaba yabezizwe abafika yebo ngabe ukuhlukana kwethu kuqale mase kufika bona noma kube khona before befika mangabe kuqale before bona ingabe yiko okwenze ukuthi sikwazi ukuthi siluze izwe siluze umcebo wethu noma ngabe yinto le yenzeke emva kokuthi abezizwe abafika la bathatha izwe loba bamkhulu baphumelele yona yenzeke ekufikeni kwabo noma ukuhlukana kwethu bese yebo bese kuqalile ukwehlukana kwethu ikona okwavulela amasango ukungena kwabezizwe ukwehlukana kwethu ikona okuvulele amasango okungena kwabani kwabezizwe abazizwe nje basifica vele sekukhona omkhulu sekukhona omncane sekukhona onamandla amakhulu sekukhona onamandla amancane inini kanti akekho umuntu onjalo ubukhosi abukho into okuthiwa ubukhosi ngoba ubukhosi bukutshela ukuthi ubukhulu bento kufike lapho bafika vele sibanga umhlaba nenkomo thina abantu noma thina nje emnyama ngingahlukanisi ukuthi ngumXhosa ungubani ngoba kuze kuhlukane kanjalo kusuka kuyo lento yobuntu bethu ukuthi kuze kugcine kuthiwa kukhona umtswana kukhona umsuthu kukhona umpedi kukhona umXhosa kukhona umZulu umSwati umshangane ubani usuka kithi sixabana sisodwa qala kwavulela abezizwe bangena bafike basishaya kakhulu kwabezizwe lalahleka izwe lokhokho kanjani laphela sadukelana nanesiko lethu sadukelana nanobuntu bethu sadukelana nobumvelo bethu ngoba lezi zinto lokhu ziyavuka nje ziyangena siyothinta upart 2 oyobukhuluma ngalamagama nanokufika ngokushintsha kolimi ngoba manje lolu limi malishintsha lusinika okungeyikho ngoba manje isilungu asikho into okuthiwa isilungu asikho ngoba kunamagama esintwini noma kuthina abantu noma kuthina nje emnyama esingakwazi ukuwasebenzisa uma esiwe isilungu asiphambanisayo nani nesintu sethu noma nolimi nezinhlamvu zethu ngoba ubona nje einhlamvini zolimi lomuntu noma zolimi lomuntu omnyama kunenhlamvu engekho kodwa eyikhona esilungwini yayibona yonke lento bayiphendula bayiguqula omunye wethu ke wakhuluma ngoobey wathi obey uyebo omunye wethu uyabona lezi zinto ziyahlukanisa thina ziyahlukanisa ngoba manje kushintshwa lokhu ngokwethu kuphendula ukuthiwa kuyasontwa lento ithathwa ilento le ithathu ithiwe ukuze ibe against obani thina uyabona ngoba kusuthi laba abantu babehluleka ukuthi yebo noma babona ukuthi mawuthi yebo uyavuma sebefuna ukobhebona uyabona okusho ukuthi yiba bafika nalobu bukhulu ukuthi thina boyebo asithobele bona babe ngaphezulu kwethu uyabona nolimi ukulahleka kweinhlamvu zethu yilento yokufunda yilento yokushicilela iyasikhipha kokhokho bethu iyasikhipha babe ngashicileli okhokho babephila ngempande impande yini eyimfihlo babedlulisela ulwazi impande idlulisela umsoco esihlahleni ukuthi izingane zenze njani zidle sithole lamafruit sithole amacembe uyayibona
ulwazi lokhokho lwalwedlulela sasazi ukuthi okhokho baphila kanjani bese siphila ngaleyo ndlela abebenjani abebephila ngayo sasingakubhali phansi ngoba lento mawuqala uyibhala phansi ubulala lobu bumvelo bayo uyaqhela kokhokho uyateta kokhokho ngalesi sikhathi ngoba usuwenzeni usukhipha imfihlo lento lena ayisahambi generation to generation usuyichazela nabantu okungafanele ukuthi bayizwe ingakho kufanelekile ukuthi impilo yala ekhaya ugcine njengoba omkhulu bakho nobaba wakho ayenza yena bese kuba yilokho wena ophathiswe khona okuyokwenza nawe ube indoda yakusasa noma ube unkosikazi wakusasa noma ube umuntu wesifazane wakusasa ulandele ngesimo ngoba mawungalandeli ngesimo uzolimala ngoba phela usukela komkhulu usukela empandeni uzogcina sewomila ngaselikushisa ngenxa ukuthi awusalandeli umsoco walempande usufuna ukwenza ngendlela yakho wena siyazi ukuthi umzimba noma isiqu sesihlahla sinayo indlela yaso yokuphila kodwa manje asikwazi ukuphila isizinda singekho okuyini okuyimpande sizinde kuphi empandeni sibanje umama womhlaba okumhlabathi amen igama le channel yisolomoya ngiyacabanga ukuthi lelo gama lizama ukuthi likhanyisele abantwana bakamoya amen so kule topic le ethi yini eyasihlukanisa thina abantu ezindleleni zobaba mkhulu uphawule ngokubaluleka kwempande so sokucacile ukuthi impande beyiphethe information eyisuka kokhokho ayi Nkosi yami ngamanye amazwi umuntu makemile noma makephila uyigazi lokhokho bakhe so ngiyacabanga ke mkhulu ukuthi mangabe kuloko kushoyo usathi nje ngixolise nje ukungena emlonyeni usathi umuntu uligazi lani lomkhulu lokhokho bakhe noma lomkhulu bakhe noma lo baba bakhe mawusasho njalo nje kunesikhathi lapha esenza khona ama sacrifices makuthiwa se sacrifice sibulale isilwane ukuthi sigcine isimo esithile noma sihlawule icala elithile ngalesikhathi sisibulala isilwane igazi lishona phansi umuntu edlulile emhlabeni simshonisa phansi okusho ukuthi ngegazi siphakela ubani abaphansi abalale ngaphansi kothulane lomhlaba ihlahla zisimuncela amandla obani okhokho through ini umhlabathi nempande ngoba izona izinto ezixhumanisana umuntu ophile enyameni nomuntu kamoya iponto ebengiza kuyo emkhulu kuleyo topic njengoba lesisishilo umuntu uhlele lapha ekhaya uyazibuza ukuthi okay mkhulu ngiyayizwa lento akayisho ngabe yini isolution ngoba asikwazi ukuthi siphakamise isihloko noma ucacise izinto ezenzekile ngaphambili ezenza ukuthi sibe kulesimo esikuso namhlanje singabi nesolution noma into engakwazi ukuthi isize abantu ukuthi baphinde baphakame mhlambe babuyele kulesa simo babe kuso sobaba mkhulu and isimo okuzomela ukuthi sikwazi ukuthi sisize abantu ukuya phambili so ngamanye amazwi mkhulu ngizama ukubuza ukuthi kulento lo ukuze abantu baphinde baxhumane neindlela zobaba mkhulu ngizwile ukhuluma ngento enempande ngiyayisola ukuthi ngathi solution ilapha yini into yonceda abantu ukuthi baphinde baxhumane nomkhulu noma baphinde bakwazi ukungena elayinini yendlela yobaba mkhulu kwamanye amavideo sike sakhuluma ngomuntu owehlezulweni wehlele emanzini wakhuphukela emhlabeni ukuthathu lo babuya belungu bathi isihlahla u3 okusho ukuthi ku3 ukuthathu bomoya impande isiqu namagatsha
batheni u3 impande isiqu amagatsha okusho ukuthi ukubuyela kokhokho bethu sixhunyaniswa impande. Impendulo yokuqala leyo engasiza umuntu osedukile noselahlekile. Siphinde sihlanze noma sibuyele emanzini, sibuyele esibelethweni. Ukubuyela esibelethweni ukuhamba emanzini uyohlambulula. Amanzi alikhambi ongeke alikhambi lonke kahle amanzi. Alikhambi lonke ngoba emzimbeni ayakwazi ukushaya izifo eziningi kakhulu emzimbeni. Okusho ukuthi impendulo yesibili engasibuyisela kokhokho amanzi. Bese siqonda ulimi likamoya. Njengoba ushilo wathi i-channel ithe iso likamoya. Iso likamoya yiso elingabonakali, iso likamoya. Okusho ukuthi ukuqonda umoya. Iso likamoya libuka ngani? Ngomoya. Okucela ngokusobala ukuthi ukuqonda ngani? Ngokukamoya. Sinomoya, sinamanzi, sinomhlaba. Wehle ezulwini kade umoya. Wangena emanzini, wakhuphukela emhlabeni. Amen. Injalo nje. Amen. Injalo nje. Ayikho enye. Siphinde futhi sibuye lapha ke bantwana bethonga. Nomunye engangifonela mayifisa ukuzohlala phansi senze ivideo angibuze. Abuze ngoba sengizofisa noma sengizothanda ukusebenza kanjalo ukuze sikwazi ukunika ababukeli umqondo omningi ngoba asicabange ngendlela yodwa. Ilowo nalowo unayo imibuzo nento asuke ibona iphila. Ilowo nalowo unakho ukufisa ukuphenduleka kwimibuzo asuke efuna ukuthi izinto azazi ngayo. Uyabona? Abantu abaningi ke bazokubuza imimoya, amaphupho, ini kanti mina angithandi kanjalo. Amaphupho ungangibuza nje ngoba ngiyakwazi ukwahlaziya na. Imimoya ngiyayazi. Ngifuna mina izinto eziyokubuyisela empandeni. Ngifuna izinto mina eziyokubuyisela kokhokho bakho. Ngifuna izinto mina ezizokuphilisa ezigulisayo wena. Ubuye uze la uyibuze sividorize sihlale phansi ngikuphendule kulokhu ozobukubuza nofisa ukukwazi uma ngikwazi mina. Kodwa ngalomoya ngizokulalela emoyeni mina bese ngikutshela ukuthi uthiwani kimi ngalombuzo ongibuza wona. Amen. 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 Siyabonga ke mkhulu, sibonge abaqophi beso likamoya. Ngiyacabanga ke ukuthi njengoba usoshilo ukuthi abantu mabacontact inamba yakho izovela lapha escreenini enzansi. Yebo. Singakhohle nokuthi abantu ba subscribe and ba like and ba share ukwenzela ukuthi lo myalezo ukwazi ukudlulelana kwabanye abantu abawudingayo and nalabo abazofuna ukuthi bahlangane nawe ubasize la ungabasiza khona ngokomoya. Amen. Siyabonga. Amen. Sibonge kakhulu ke bantwana bethonga, sibonge kakhulu. Sibonge imibuzo, sibonge imfundiso. Size sibonge ke nabathwebuli bethu abasithwebulayo. Siyabonga ke kubo bonke. Niphinde ke niqhubeke nisubscribe iSolomoya TV. Nisubscribe and niphinde nilike. Siyabonga. Amen.